Masibingelele uhlelo Asilungiseni nanda 88.4 FM. Uthabo kaSambothi lo nomkhulu Nsingiza. Thokoza mkhulu. Thokoza, thokoza Khehla. Ah, ninjani mkhulu? Siyaphila, siyaphila. Singezwa kini, Khehla? Hayi, sikho sikhona nathi, siyancenga mkhulu, siyancenga mkhulu. Thokoza. Sithi asikuthinte mkhulu, siyabona nansi isoka, tuyisoka. Yebo. Isifikile kanti sasigcine sikhulumile ohlelweni eladlule, wasibeka esithombeni ngayo yonke indaba yalama festival esinawo sama Africa la enzansi, kodwa ngathi enkulu kakhulu ke le esiyiqalayo manje, ngoba izobe futhi iqala ukwenzeka la eThekwini. Ngisho kahle mangithi ikwi-ley line? Yebo, injalo, injalo, injalo Khehla. Mkhulu, akusibeke esithombeni ke mayelana nale festival ezobe yenzeka kule ley line, ukuthi yini yona i-ley line le esikhuluma ngayo, why izokwenzelwa la eThekwini, ngoba ise Phoenix la izobe yenzelwa khona. Ukusibeke nje esithombeni mkhulu ukuthi kwenzakalani, yini le ezobe yenzeka. Thokoza Khehla. Sokuthi sizobe sigubha umkhosi wokwehlisa ilanga vela enyakatho. Seliqala uhambo ukwehlela eningizimu. Oh. Sinikeza amandla, siyolifuthela. Okay. Ukuthi umphehli womkhumbi welanga ungayeki ukuphehla. Mhm mhm mhm. Manje ke siyibiza lento ngokuthi i-festival of Soka. Soka yini? According to okhokho, umvelinqangi in hibernation. Uma ilanga is confined, sese seliwele ngale enyakatho, akusenamandla for thina ngapha eningizimu. Manje that period from ngo-March until manje ngo-June, ngoba ngo-June it is the rebirth of the spirit of the sun. Ngoba seliqala uhambo manje, seliflathela ilentuza inyakatho, seliqala uhambo liza ngapha manje eningizimu, and leyo period izoconfirmeka nge-23 zika-September nge-African New Year yangempela le yethu. Imake mkhulu, ngicela uyibeke mhlambe ngolwimi lwesilungu, akuyona lento ekuthiwa i-winter solstice yini le? Impela, impela ke. Oh. I-winter solstice as well. I-winter solstice, because on the 21st of June it is the you know the longest night. And it's when the sun is furthest from earth. Liqhele kakhulu ilanga from emhlabeni wethu. Kepha ngalelo langa liyabuya. Selibheke emuva, selibuya ngakithi manje. Okay. Mkhulu, la ku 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 niqondisa izinto la, imake lokho abelungu bayenza nini lento? Ngoba abelungu bake bayenze lento, siyithole sesigaxela nathi sesenza izinto zabelungu. Abelungu bona bayenza ngoDecember ngi-20 ngi-25. Bamisile ngoba the real summer solstice is on the 23rd of December. Oh, ilento esasikhuluma ngayo the last time isikhuluma sithi It's exactly the same thing. Angithi si basiphendulela izinto. Thina sisebenzisa ikhalenda yabo, therefore sihamba senza ama-ceremonies nemikhosi yabo, kepha senzi lutho ngemikhosi yethu. Ukuze umlaleli abe sesithombeni kahle, njengoba bona beyenza ngoDecember, ingoba kusuke kuyisebusika ngale kubona. Kusuke E-Europe. kuyi-winter solstice for bona. For bona. Ngapha kithi kuyi-summer solstice. Thina eyethu i-winter solstice asiyenzi, senzisa bona, size sikhohlwe ukwenza Senzisa yethu. bona, yingakho baqhubeka ukuzigqilaza. Ey, hayi. And futhi siyadeserve kanjalo. Manje ukhulume nge-ley line wena Khehla. Yes. Kunalo muqa bawubiza ukuthi i-golden meridian. Kusho ukuthi umugqa lo la kuhlangana khona ububili bemimoya yomhlaba. The male and female kula kuhlangana khona. Oh, kukhona i-male and female spirit yini kuthiwa? Yebo. Okay, okay. Zihlangana lapho. Yini ke lapho? In the science yokhokho sikhuluma ngalento abayibiza ukuthi i-electromagnetic field. Oh, yes, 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 yes. Manje iqala lapha eBluff, hayi i-Phoenix is part of you know lo mugqa. Kepha la ichithela khona emfuleni olwandle kulapha eBluff. Oh, manje eBluff ukuze ingenzelwa khona kuneyinkinga mhlawumbe izize Phoenix. Angithi ithunjiwe leya ndawo. Oh. Even though iphethwe uhulumeni wethu, indawo kahulumeni wethu, kepha icontrol abelungu asikhona ukuyisebenzisa le ndawo, basitshele nje ukuthi ngeke sikhona ukuyisebenzisa. Banama-field e-rugby bona lapha and they won't allow any event like that to take place there ngoba izomosha utshani. Hawu, kunane-field bika kuso-ke singabantu abamnyama. Kunane-field bikahle kakhulu-ke ngoba kunane-field. Injalo khehla, uzwa-ke ubumqoka bale ndawo. Lapha bokune-cave. Okay. At the exact point lapha eBluff la kuchithela khona you know lo moya sokuchithela olwandle. Lo we-Golden Meridian. Yes. Bokune-cave lapha amabhunu alibhoma. How? Manje ama-driver lapha along i-beach lapha eBluff uzobona kunendawo abayibiza ukuthi Cave Rock. Hey, cabanga ngwala eThekwini angiyazi leyo ndawo. Injalo khehla, yinsalela-ke zaleyo cave yokhokho. Okhokho bethu knew and understood amandla aleya ndawo. Is it possible ukuthi the whites knew futhi bayibhoma le ndawo? Oh no, they knew very well. They studied us, they knew ukuthi once they tamper with our spirituality and once they tamper with our sacred sites, basiqedile. Hey, zonke indawo lezi ezibalulekile thina for umoya wethu. Yes. Umoya wemvelo. Zihlala amaNdiya or zihlala belungu. But it was by design. Bayayazi lento abayenzile. Bayayazi lento le, angeke uyenze lento eIsrael. Ufike kuma-Israel uyokwakha at their sacred site. So why thina singabantu abamnyama sideleleka? Hey, mkhulu, sinama department la kuthiwa heritage, arts and culture. Do they have an idea yalento okhuluma ngayo noma nabo abana idea ukuthi ukhuluma ngani? Lesi-Greek leso sikhulumayo. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Cha, wena khehla, i-idea bebenganayo ke sase siphawula ke ngayo ke ubumqoka. Department la kuthiwa heritage, arts and culture. Do they have an idea yalento okhuluma ngayo noma nabo abana idea ukuthi ukhuluma ngani? Lesi-Greek leso sikhulumayo. Cha, wena khehla, i-idea bebenganayo ke sase siphawula ke ngayo ke ubumqoka baleya ndawo. Manje ke bapromisile ke ukuthi bazozama babukisise ukuthi bangasebenzisana kanjani ngoba le ndawo zikhona kepha zishoda abantu abane-content yazo. Le ndawo le ifana nale ndawo eseLimpopo erepresenta the northern point, the true north. Okay. Okay. Le ndawo lezi zine-potential okuletha ama-tourists from all over the world. Ukuthi bazohabula lo moya ola e-South Africa. Yes, yes. Lo moya bowuletha Egypt usula manje. Oh. Yiwo lo moya kumele siwuhogele. Mkhulu, ukuze sibuyele siyixhumanise nemvelo again. Mkhulu, le line isuka la iziyoshaya i-Egypt. Ishaya Egypt right at the center of earth in the pyramid of Giza. Idlula lapho ke. Mkhulu, mangizwa ingakho ithi mangizwa ngoba nakhu usukhona la. Kuthiwa ama pyramids lawa ale e-Egypt or eKemet, abantu abawakha basuka la. Injalo wena Khehla, ulentuza uba uCredo usitshele njalo. Uba uCredo usitshele njalo ukuthi i-Egypt ayiqalanga abantu bacabanga ukuthi iqale khona. It was refined, you know, in the north. Yeah. But the beginning is here in South Africa. There are so many scientific sites and instruments and artifacts that confirm leyo nto leyo. Ukuthi okhokho baqala ba-refine everything else in the north. So belandela lo moya. So remember ukuthi lo moya was in the north. Yes. And everybody from the continent assembled lapha in what is called now Egypt, Kemet, Northern Kemet. Ngoba i-Africa yonke i-Kemet. Yes. The Southern Kemet, Western, Eastern, and the Northern Kemet. Okhokho refined everything there. And it wasn't just a singular group of people. It was a collective of all the minds and brains of the continent. Yibo aba-refiner i-civilization eqale from the south. This is very... Manje lo moya awukho le in the north. Usendonga le. Lo moya ula. Hey, njengoba zonke izizwe nje zizohlangana la enzansi, kusho ukuthi idonswa yilo moya ngoba i-Afrika yonke ila manje. Into engishoyo ke, i-Afrika yonke ila. Manje thina mesikhuluma nge-African Unity, yangempela sihlanganiswa umoya we-Afrika. Izoyenzakala la e-South Africa. And ngeke iqale any other way else. Kumele iqale la e-South Africa. Thina siyimpengu ye-Afrika yonke nama-Afrika. So lokulala kwethu and siqhubekisa the colonization of our minds, sigqilaza kulwane to come. Hey, Mkhulu, this is very deep. Nginobaba uMyeza la. Naye ngiyacabanga ukuthi khona ufuna ukubingelela nje naye bese efaka imibuzo. Thokoza, thokoza Khehla. Thokoza, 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 thokozise. Thokoza, thokoza Khehla. Ninjani baba? Siyaphila njani Khehla? Hayi siyaphila. Lapha eBluff eMdakamfene, igama lakho niseMdakamfene. eMdakamfene. Yeah. Kwi Cave Rock kudala ba okhokho bethu babe bahambe khona bayokwenza ama rituals. Thokoza Khehla. Yeah. Then into eyenzakalayo before balibhombe bakha i-sewage pipe lapha. Hayibo, hayibo. I'm telling you. Hayibo, hayibo. And i-concern enginayo abantu bala esibubulungu, which is Durban ngesintu, abanalo ulwazi ngezinto ezenzeka kephi kwi-Cave Rock. Yo. Yeah. For instance, engikukhumbulayo engifuna ukuku-eda, babe bahambe ogogo balande umhlabathi laphaya. Bese kuthi uma umama kungabeletheki, bawenze ube yidokwe, kusho ukuthi bawuxube namanzi. Yebo. Bese bemkhatha imlenze. So amandla that are released by the soil particles ayethambisa isibeletho, umama bese eyabeletha without travail. Yeah. That's number one. Ngifuna nje ukumention izinto eziwu-3 ngoba uyazi ungamangala mkhulu ukuthi ngihlala noThabo lomunye usolwazi, kodwa ziningi izinto ezenzekala esingakaze siyixoxe naye. Bese kuthi okwesibili, ulwazi luyafuneka Khehla, siyabonga kakhulu. Ngoba le ndawo lezi zisemqoka kakhulu makhehla, ziyigugu kithi. Bengithi la kule timing. Yeah. Le ndawo leya eseBluff kula sakhe kumele sakhe khona indlu yobukhosi bethu. Yeah, ipalace nakhona, i-empire yase-South Africa yamakhosi nobukhosi. Yeah, ipalace, yeah. Ubusele lapha. Ikhuphule yonke into ye-north. Okwesibili, mkhulu, njengoba ukhulume ngama-artifacts, amakhosi lapha kwi-cave kwakunento ekuthiwa isihogo. Isihogo akuyona i-hell as interpreted by the Christian world. Isihogo umgodi la ulola khona imkhonto. Uncibilikise imkhonto ukuze kwakheke imkhonto lesisebenzayo. Hayi Makhehla, ngicela siyibopheni siseveni lena. Uyazi labantu abakhe on our sacred site. Kuyomele kudilike konke lokho. Yeah, ngoba lemkhonto kwakungeyona eyama commoners, kodwa esihogweni sasakhiwa kwi-Cave Rock kwakuba imkhonto yamakhosi kuphela. Now there is an interesting story. Uyawukhumbula umgexo kaCredo walahlekayo? Yebo. Yeah. Amatshe awu2 kuwona ayecoshwe lapha ezansi Cave Rock. Thokoza ke. Hey. Thokoza. So ngizama ukuthi uyazi nje ungivusela usinga emkhulu, ngoba hey, I know a lot about izinto ezenzeka eCave Rock. Intuthane zayingasondeli nezilwane ngoba kuneyimfene eziningi nje bazokuthiwa umdakamfene nje, ingenxa yokuthi zazidla abantu. Thokoza. Remember ukuthi imfene isymbol kaJehudi. Yes. uJehudi le ile dlozi lolwazi. Intelligence. Njengoba belungu nje benza imfene engathi nje mabesibiza ngeimfene bayenza into embi. Injalo bayipainte kabi, kanti i-symbol ye-wisdom. Kanjani kuthiwa imfene ekuseni ivusela ilanga. Yenza ama-sound athize ukuvusela. Wathina silele nali ilanga liyaphuma. So that was an attribute of wisdom. Hey. That is there emfenini wena kahle. And then the ibis ilwa that represented uJehudi. Umlomokazi i-ibis nemfene. Angithi ke uyazi ukuconfirm lokho mkhulu. uLord Hanuman inkawu emandiyeni urepresenta a depth of knowledge and cunningness. Kuthina uJehudi, a symbol of the baboon, urepresenta i-calmness ne intelligence, wild intelligence. Kodwa abantu today ba undermine babizwa nge-intelligence abo, kodwa umuntu bombiza ngemfene ngakubulala today. No, kunjalo wena Khehla. And remember ukuthi uJehudi at the scientific level kuthiwa uMvelinqangi uRa, the creator of everything here on earth, uyile ile symbol esithi 1 in 3 and 3 in 1. Ukuthi udaleke vele with the sacred geometry. Udalwa nje unoJehudi noma art. uJehudi noma art, it's part of uMvelinqangi. Yes. Yes. As a result mkhulu, so wemkhulu intando kaMvelinqangi. Yes. As a result uMvelinqangi uthi umngcele nje walomhlaba wethu njengoba uzungeza ilanga kumele uhambe la. Ungazange uthintane nomngcele weVenus. Isicalankobe. Umthetho odaliwe, umthetho obekiwe by nature. Therefore bese ke uJehudi is the communicator yalewo mthetho by uttering ama frequencies that are responsible for the creation of every physicality on earth. Omkhulu, kancane uselapho, ngifuna ukukufakazela. Angithi i-ruler lakhiwa okhokho bethu, ilibombo? Thokoza. So i-geometrical facet yogalo wemfene iyona esinikeza i-life and geometrical. Thokoza, thokoza Kesh, thokoza. Injalo, injalo. And uzwa-ke Kesh, ukukufakazela, ilibombo bone ifana ne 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 nale yaseCongo. And ilibombo bone is older than the Shango bone etholakale eCongo. Therefore, it's one of the instruments vele ezi-attribute-a that wisdom kaJehudi. And that confirms ukuthi i-civilization started here in the south. It's that artifact, that Libombo bone, as well as Inzalo Yelanga, the oldest stone calendar in the world. That is confirmation ukuthi civilization started here. Mkhulu, uselapho, lapha eBluff ngaphesheya kwakhona, angithi isilo sakaDukuza, ilembe lecamanye amalembe ngokukhalipha, inkosi uShaka, yakhe isigodlo ikhangela amankengane. Thokoza, ngike ngayizwa leyo. Lapha eKing Edward, phesheya lapha. Ngayizwa leyo, ngike ngayizwa leyo. La sekule university khona. Ukuthi vele sakha lapha. University UKZN lapha, kwakuyisigodlo khangela amankengane. Thokoza. Nayi Bluff ngaphesheya. So manje njengoba ukhuluma nje, nginika ukuthi hawu, inkosi uShaka yayisuka phezulu yazokwakha la enzansi, nayi Bluff ngale. He must have had some kind of knowledge ngalezi zinto lezi. Ubazi, ubazi wena Khehla. Okhokho bethu, amakhosi akudala, beweyazi lento. Sifikile isikhathi samaqiniso, omkhulu. Sifikile wena Khehla. Into nje, umuntu omnyama kumele sikhulule. Akekho omunye ozosikhulula. And into i-advantage ukuthi sinayo yonke i-content esiyidingayo. Asidinge foreign content at all. For education, for our spirituality, for everything esiyidingayo, i-science, yonke into, we have the content. Inkinga ke ukuthi sikule system yabelungu. Uyazi esifunda zonke lezi zinto zabo. Uyazi Ngoba kuthiwa whoever determines your time is your master. You will forever be a slave to that person. So how are you building a nation without firstly determining your own time? Ukuthi uguqa nini as a nation? Yilapho ke. Ya, enye into engayidiscoveryo, mkhulu, uma uthatha iBluff busuthi Howard College ekhona ekhangela, uzo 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 uyilandela, uzothola ukuthi ama monasteries awu 3 Catholic monasteries akhiwe phezu kwe-ley line. Hayi bo, hayi bo. It's strategy. No, listen to this one. This is going to hurt you. Hayi bo. Let me tell you something here. Ama Roma ayenzi nje kuzona zonke indawo labantu, ngoba amalelana nemithombo Injalo. yamanzi. So amaRoma ayakha ama-monastery so that abantu mebethi bayohlambululwa bafike sekune-monastery ukuze bangawenzi ama-rituals enhlambuluko kuwona. Abo. Yeah, like for instance, the most popular one kwakuthi umama mekade ebelethile ebese ya emiveni, imiva ukuyocleansa ukuthi usebelethile. Yo. Lokhu in Hebrew kuthiwa imikva bath, mikva. Ameva, imiva, ya. So angichaza ukuthi ke i-ley line yethu ithe ukuvandalizwa kancane in certain points and areas as you move up the north. Then almost la inqamula khona, you'll notice something. Imisifike eGauteng inegolide eliningi underneath it. Thokoza. On the left and on the south of the meridian. So ngizama ukuthi, mkhulu, ngiyakufakazela kakhulu ukuthi ey, kusazoba nzima. No, Makhehla, bukani le issue. I-issue yomhlaba akuyona into elula. Kumele si-demand umhlaba wethu back. And ungafaki ngama-negotiation, unegotiate nalabantu. Mkhulu, ngicabanga njengoba ngithi isikhathi sesifikile, kungenzeka umhlaba ubuye ubuyele kubantu abangazi ukuthi unalezi zinto lezi oyibalulayo noyikhombayo. Ebebezowuthatha bavele bathi nabo khona lapha eBluff bafuna ukwenza some sort of a development, bengayazi significance yaleya ndawo le ukuthi bafake imall. Bavele bafake imall, yes. So isikhathi sometimes singaze sikhale sithi izinto azenzekanga ngokushesha, but it was by divine intervention ukuthi izinto zenzeke ngalesikhathi ke manje. Ulwazi, ngoba kufuneka ulwazi ukuthi hey, kungakhiwa la ini la le i-significant ngani nayo into ebalulekile la, because we are off balance as a nation. Thokoza Khehla, ukubuya komhlaba wethu ezandleni zethu kuyodilizwa sonke isakhiwo. That is on our sacred site. Lapho there's no excuse. Ngoba angeke silibuse leli ngaphandle kokuba sixhumane nalo moya wemvelo, ngeke. Kunjalo mkhulu. Kunjalo Khehla. Ngoba manje bayazi ukuthi basikhiphe off balance kanjani. We are not aligned noMvelinqangi. So zonke lezi zinto abazenzayo bayazi bona, inkinga ithina silokhu sibanga nje ithambo elingenanyama, siyeke izinto ezibalulekile. Injalo Khehla, silokhu siqoqana nje ngento engekho. Hayi, ubone nje zonke igodlo ezethu kuyakwafana nje. Hey mkhulu, waya waya for what umhlaba ungakabuyi nikwafana ini, because the main objective umhlaba awukabuyi. Yes, true. And lo mhlaba ufuna ni-unite ukuthi nilwe le mpi yomhlaba. Hayi abantu bakithi mani bayiziphoxo. Yiwo amakhosi kumele, they must be in the forefront yalento. Kunjalo mkhulu. Into yabo le. Kunjalo mkhulu. Ababhizi, you know, nazo zonke izinto, you know, zabezizwe. Ingakho baba-weak kanje wena Khehla. Bahlubukile from their natural power. Hey, mkhulu, kungenzeka phela ngoba angithi bathi befika laba abamhlophe baqala ngawa iy'ngane zamakhosi, babenza khona lokhu, bayahamba bayo-educate, bayifaka i-indoctrination yase-West ukuze bakhohlwe izinto lezi ey'balulekile bagcine bengazazi. Injalo wena Khehla, kusho ukuthi kulo mkhosi esiya kuwo siwubiza isoka festival, siwubize futhi ukuthi i-African Christmas for the very same reason ukuthi is the same thing eyenzeka ngoDecember. Yes. But le ka-December it has nothing to do with us. Eyethu yangempela yile. And another thing I would like to correct wena Khehla, ile gama elithi Christmas. Yes. Le gama, the original name, you know, of the word Christmas, it's caress. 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 Yeah, your spiritual double. Isithunzi sakho, caress your spiritual body. Then, you know, umma lo bamshintsha, it was a caress mess. Oh. Spiritual birth. Signifying ukuthi umhlaba wethu ezuzungeza, you know, ilanga ufika kule point ukuthi ilanga ephakathi lifike to the last number, the last point. It cannot go any further. So it is a rebirth of the sun for the southern hemisphere. Because of the southern hemisphere sizothola imfudumalo again when it comes to September. Mkhulu, ibalulekile le ndaba oyikhulumayo, abalaleli bonke beyinanda 88.4 FM la belalele khona, nomunye akatshela omunye alalele ne podcast bazoyithola ngoba lento ibalulekile. Singaze sikhohlwe lo mcimbi lo usipha ama dates ukuthi uzobe unini kephi? Uzobe ulapha kule ndawo le bayibiza ukuthi iGandhi Luthuli Peace Park. Yeah. Lapha ePhoenix. Okay. i-festival le umkhosi uqala ngeyi-20, siyalindela. Kobe kuwumsombuluko. Ngeyi-20. Umsombuluko. Yebo, ngomsombuluko. Yeah. Ukuze ke manje samukela ilanga melingena manje officially lingena la through the line of the imaginary line of the equator. Lingena lapho ngeyi-23. Okay. Meaning ukuthi ngeyi-21 officially it leaves the northern hemisphere. And begins the journey, you know, eza ngapha. Yingakho i-21 it is the day of hope. Ngoba siyazi ukuthi makufika lesigaba siyazi noma kanjani imfudumalo iseduzane iyeza ngapha on the southern hemisphere. Okay mkhulu, sithi lana uma senza lento leyo winter solstice ngoDecember, sisuke sithatha ama energies ethu siwanikela kubantu base Europe. Yebo. Now is the time yokuthi ke nansi ke into yethu ke manje this time around la eAfrica is for the first time la eAfrica lento kumele yenzeke la. Abantu abazi indaba kaChristmas nayi ke indaba ke manje ukuthi mangakuthi ke benenza leyanto ebenyenza ngoDecember ningazi ukuthi yini. Usechazile umkhulu, mongazwanga kahle futhi kufanele ufike lapha ya ePhoenix uzophinda uyizwe ukuthi kwenziwani. Yeka lento yenza ngoDecember nayi into yakho la as an African. Injalo khehla, sokuthi makuvuka kuzalwa kabusha lo moya welanga. Remember ukuthi amadlozi ahamba nayo uMvelinqangi. If when uMvelinqangi is in hibernation, namadlozi are in hibernation. Yingakho la egodlweni kufina uzothola ukuthi mhlambe ngesikhathi senqwala kuthiwa inkosi is in seclusion, ayibonwa. It's exactly the same thing ukuthi amadlozi ahamba noMvelinqangi. So uMvelinqangi mekezalwa kabusha ngeyi-21 kuzalwa kabusha namadlozi ethu. Ayavuseleleka manje. Akumangele ukuthi nilokho nidumisa ninikeza amandla amadlozi abanye abantu, abantu abayigqilazayo, kepha thina nisenzeli lutho. Isiqalekiso leso somuntu omnyama. Mkhulu, siyathemba ngelinye ilanga sesitholile kakhulu. Angazi noma ubaba uMyazi kusekhona yena okunye, ngoba siyazocela ngolunye usuku ukuzosichazela le ndaba yamadlozi, ngoba kwayona lento ekukhulunywa ngayo kuthiwa amadlozi sesibona namhlanje ayi engathi nabantu abasazi ukuthi yini idlozi, kwenzakalani. Usazoke nje ngelinye ilanga nje ukusidilele nje nayo ukhuluma indaba yamadlozi. Ake ngidlulisele kubaba uMyezi. Thokoza mkhulu. Thokoza. Sibonge kakhulu. Ukuvuselelwa kolwazi lwethu lwesintu kuyinto ebaluleke kakhulu. So lokhu nje sithi kancane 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 sibapha abantu bakithi ukuze bavuke ebubheni bengqondo. Ebo ebengizocela ukwenze ngoba ngiyabona la kulayini wami khona babuzayo uChristmas, bafuna ispelling sawo. Oh, it's KRS, KRS. Yes. Is the original word for Christ. Correct. Remember, Jesus is not the Christ is not the surname of Jesus. Yeah. That's an illusion. Never lived that person. You can't even find the graveyard. Yeah. So, kunale hip hop artist bayibiza ukuthi mele bayilinduze. Bamgooglishe this guy. Uzibiza vele KRS. Hayi ngiyambona very intelligent someone. Uzama uku-educate ngalelo gama. Remember ukuthi umlungu plagiarized everything ayithole kithi. Wayithatha so that isuke kancane bese ku-corrupt igama. Yes. And yes, misalignment comes in the corruption of the name or the word. Then it loses that vibrational frequency. Yeah. Then it's meaningless. Thokoza Khehla. Thokoza mkhulu. Mkhulu, sibonga kakhulu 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 mkhulu. Siyathemba nangokuzayo masicela kumkhulu ukuthi hayi, siyacela mkhulu ukuthi uphinde futhi sithi ukuzoncela la usicaphunele emgodlagodleni wakho mkhulu, uyophinda futhi usiphe ithuba silalele sisi. Thokoza Khehla, noma kunini wena Khehla, ijoko lethu. Yes. Umsebenzi esiwenzayo ukho omunye umsebenzi. Manje-ke abantu lapha akuna akubhadalwa, it's a free event. Abantu abeze bezohabula lo moya wamakhosi. Kahle kahle i-event yamakhosi le. Abantu sebeyohabula umoya ngabe uhabulwa amakhosi. Let's hope kukhona inkosi ezoba khona, at least ibe yodwa, at least singabi sodwa nje, kodwa ibe khona inkosi ezoba khona. Eyasemangwaneni ngiyazi izobe ikhona. Hawu, uNdabezitha wasemangwaneni uzobe khona. Hayi, siyathemba nabanye ngoba khona amakhosi alalelayo nalolu hlelo le uAsilungiseni, siyathemba azobe khona, kodwa ke siyoconfirma kahle mkhulu uma sesitholile ukuthi akhona yena amakhosi amanye athi azobe khona. Abantu abafike ngobuningi sizokhuphula amadlozi ethu ukuze sithole amandla okunqoba lapho esibhekene nayo. Ngoba impi yomoya le. Impi yomoya ngeke siyinqobe ngenyama. Hey, ngeke sisalunga ngenyama. Mkhulu, sibonga kakhulu. Sithi thokoza mkhulu.